njengoba siqhubekana nomkhankaso okuzama ukuthi silungise izwe khona ukuthi abo belongiphomba ukuthi ngibe seGoli. Mangabe ke ngithi nje ngikhona ngifotela umakoti ke wami ke omncane uyena ohlala nawo lo muzi uhlala abantu full time. Umakoti uSibali ingane yami bese kuzoba u-auntie ubheka ingane mangabe umakoti engekho ube se-Cape Town ke ngokusebenza ngoba umculi uMamthimkhulu ohlala la waziwa ukuthi uFloda. Kodwa ke uthe mayingithinta wayese esho ukuthi ingathi uyabheda lapha ngase ngifonela mina ke udadewabo kamakoti la ukuthi kwenzakalani wathi ayi ufika abantu nje abathathu bangibuza emveni kwalokho base beyahamba uqhubeka nje isikhashana nabona sekishunqa kodwa wathi baqale ukushunqa kwayo wabehlalele bezingane nje bayingane nje wathathu yabo babona sekishunqa umuthe mangivide khona beshunqa le ndlu le ashunqa ke le ndlu ngasibazama ngoba lana sakhanda into yokuthi kube khona amanzi ngoba amanzi asihlupha kakhulu kule ndawo. Sakhanda into yokuthi mhlambe amanzi angene lapha phakathi emathangini mangabe ke ngoba namavatekani lawa ahambisa amanzi endaweni ayasaba ungena la sometimes liyana sometimes alini. Emveni kwalokho ke ayike kwasekushaka kusho ukuthi ke kushaka futhi kunomoya ngoba ngiyami ingqondo ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe ngokwesizini yokubabela nokushisa imlilo la kwesikhathi ebingazafiki ivamise ukushiswa ngo-August ngoba la hlala kuyihlobo lokubona ukuthi nolukujana notshani busehlaza umixile nje akubona utshani buqualify ukuthi bungasha mawushisa. Mina ngafika ngo-2014 la anginazitha ngomakhelwane anginazitha futhi indawo engaqualify ukuthi ngempela zingaze zizongena la ekhaya senze lo monakalo khona. Futhi umuzi wakithi la ecashile ngoba nawo lonke umuzi okuyiwona wona ungahlali imoto kakhulu iwona lona baphesheya. Yes uyafika nje makoti khona lapha nezingane zami lezi zifike kodwa akuwona umuzi active every day nangu umuzi active every day. Manje ke mangabe sengisondela ke lana ke nami futhi njengoba ngifika bengisuke eGoli ngabona ukuthi ukufuna ukuhlela kakhulu imoto ogcina kudaleka omunye umonakalo. So mhlambe ingane ke zikuphi ke njengamanje emva kuba kwehlekele sigameka izona? Njengoba ngisho ukuthi ingane ezamile ukucisha umlilo kwasho ukuthi ke kuthanga emoka nomoya izizodwa futhi thema isuka lapho ngoba bekusashalile baqale kuleli kangako bele kunama fridge lana kunezinto ezikhona lencane uyibona incane le midla abantu abadala. Mina umntwana owedlozi umkhuliswe ngedlozi ayikhithe ngihlonipha nje umsamo ayikho into engihlonipha nje umsamo yabona nje mfowethu abantu bangakhuluma into abayithandayo kulungile banamalungelo kodwa ayikhithe ngihlonipha nje umsamo. Akekho ayikho indoda ngishithuyisangane kanjani. Ingane yami ithathwa ifunda la eMazimtoti ithathwa imoto njalo la ekuseni ayile esikoleni ayikho umuntu owavukashisa umuzi wakhe. Ningayidlala nje ipolitiki ngendlela edlala ngayo ngendlela enenza ngayo. Mina ngumuntu oyiqiniso oqondileyo njengoba ngithi umuzi wakhe omdala manxuma la uMamthimkhulu bese kuba umunye umuzi usemzini yathi ogama unkosikazi wakhona uMakhuzwayo. Umlilo ngosiko lwakithi ulaka ngisho uphuphile kangakanani ukuthi ungangena egcekeni umlilo ngokosiko mhlawumbe into umuntu fanele nami ngiyibheke nje njengendoda ngokulaka lomsamo ngiyibheke kodwa ngokwezitha
nalokho kase bekusho ukuthi mhlambe abantu bangaphandle abayenza lento lena cha hayi mina ngikwazi ukuvuma lokho akukho lekumele ngihamba lesizofika lapho akukho lekumele ngihamba lezofika lapho kodwa ngeke sikuvimba ukuthi ngezinto esizenzayo njengamanje eSouth Africa sizenza peaceful kodwa futhi iqiniso lithi mfowethu ama-threat akhona hayi kancane mina kusukela ngo-2021 impilo yami yashintsha nje kusukela silele ubaba uNcamalala eboshiwe emva kwalokho kusukela that day ngiyagada ukuze kube namhlanje ngoba impilo yami ayizange iphinde ifane ngaphambilini engingakusho ukuthi ke mfowethu angazi ngithini siyabonga khona sizokhuluma nawe ngokwana